Asesiphinde sabuya ngempela la kwesimanzonzo. Indaba esikuphathe zona ngaphandle kokumosha isikhathi, i-Black Diamond isiyazi kakhulu ngamahithi. Kubalwa khona ukuthi umuthi, ibhanoyi, i-Love Letter. Sebeqashe umculo ozobashayela isiginci, umculo kamaskandi esimazi kakhulu uSongqongqo, umfokaKhumalo. Obuye ashayele uCevuzile isiginci nabanye abaculi abaningi. Abantu lokhu beyibuza kahle kahle ubani uSongqongqo lo othola ukuthi yaze aqashwe iqembu elikhulu kangaka i-Black Diamond. Abangamazi-ke nangu uSongqongqo edlala itambo. Awukumuzwe kuSongqongqo ukuthi ugijima kanjani entanjeni. Sehlabela phambili futhi ezinye indaba esikuphathi zona ezokuthi uMthandeni umfo waManqele kade ebiziwe ekwi-interview oKhozini kwisidlo sasekuseni ibizwe uTshatha noNongcebo. Lapho achaze khona ngeMthandeni app uthe esekugcineni wasechaza ukuthi yena la emculweni akasayingeni le ndaba le imaskandi politics noma lento yokugadlana nombangi bakhe. Wathi yena into aseyihlalela emculweni ukujabulisa abalandeli bakhe futhi okunye ukuthi ashiye igama lakhe lisebalazweni lomhlaba. Kodwa abantu abaningi-ke abakuboni kanjalo abanye bayasho ukuthi lento eshiwo nangu into ahlale beyisho vele ngoba ahlale besho ukuthi abasayingeni indaba zokugadlana kodwa dukudu uma sesibona ama-CD abo amasha sekuveza ukuthi futhi sebagadlana. Siyakhumbula ukuthi bake bathi sebexolelene emva kokuthi bekhulume namakhosi bathi ngeke besagadlana kodwa emva kwalokho bagadlana. Awupha Mfowethu, okunye futhi engizokukhuthaza kakhulu ngoba thina singabaculi bakamaskandi. Siwumaskandi sidume kakhulu ngokuqwebhala noma ngokuncofana, uyabo. So lokho engicabanga ukuthi isikhathi sakho siphelile njengamanje ukuthi sifokhase lokho kakhulu mhlawumbe kuba ney'mbangi nani nani. Mina njengomculi njengegcokama elisha ngiyakumemezela lokho futhi ngiyakufaka kube umphako ey'nhliziyweni zabantu ukuthi angisenayo mina imbangi bafowethu. So wonke umuntu sengiyamthanda nginxusa uthando kweningi ukuthi bafowethu into ethinta umthandeni singayenzi ngokwamaqembu qembu ngoba umthandeni useyibhende enkulu ehlanganisa umaskandi iziyongena ngisho kwamanye ama-genre noma ihlonishwe kwamanye ama-genre. So bafowethu ngizocela nje ukuthi le bafowethu yokucofa ncofana bafowethu siyisuse njengamanje iphele ngoba angizokuphinde ngibandakanyeke endaweni eyithinta imbangi. Ngingumthandeni ngizimele ngisebenzisa ubuchule nobizo lwami ekutheni ngiphakamise igama likaMaskandi liye phezulu bafowethu. Ngibathanda bonke abantu nginxusana uthando kubona ukuthi bangithande nabo njengoba nami ngibathanda. Phawule ngezansi sizwe lapho kwi-comment section ukuthi wena kahle kahle lento eshiwo uManqele ukuthi ngeke yena esayingenele lento le maskal politics noma ezehawu ngabe yinto ezokwenzeka noma nje ubeyisholo umfo waManqele. Ngumfo wamaHlobo ngiyayideda indawo ngiyabonga.